Asibingelele babukeli baye Black Live TV igama uMiss Mamelo wakaZondi. Babukeli ngizwile ama-comment wenu especially on our YouTube, Facebook and na TikTok. Ngizosho la ukuthi we are on our season 1 la kuyikhona sithi sikhipha izimfihlo. So namhlanje I think siku episode 182, 83 there if I'm not mistaken. So usizini 1 wethu besubekela ukuthi kuze ufike ku200 episodes since namhlanje bangisho ukuthi ku103 mengaphosisi. Then after our 200 episode kuzobe sekulandela useason 2 esobe sesuqala la khona ke ozobe usubona khona ukuthi hayi ngoba mhlambe siqamba manga on Black Life TV abantu banaleyo nto. So what is happening la ku Black Life TV, we bring the guest izokhuluma i-guest isuke sithathe phi na omunye uzoyibuza. Okay fine, i-guest ifike ibhalele uBlack Life TV, isende the email, the number, mase siyamfonela simbuza ukuthi ucomfortable kanganani ukuthi uzoshare story sakho. Uke nabona ke phambilini bese ngabafihla ubuso, but kwabe yinina futhi our viewers esinithanda kakhulu enisibukelayo njalo. Thank you for the support. Nathi ukuze sibavikele labantu abafikayo beze la sicela sibafihla ubuso singaba mention namagama. So thina ngasonke isikhathi sisuke senzela ukuthi senze njani, senze nawe imbukelo sekhaya ukuthi uqhubeke ube happy nathi sibe happy futhi ngawe. So right now sizoba nawo season 2 whereby njoba ngiye ngisho kwezinye izitori ukuthi ngizobaphelezela mina namaphoyisa sesiyoconfessa kulezi ifuna amaphoyisa. Kwabanye futhi abanye ade bengibuza ukuthi bayaboshwa yini abanye. Yes, amaphoyisa ayayithatha inyathelo, abadinga ama social workers ayayithatha futhi inyathelo nakhona. So when I wait for the season 2 uzoza, ngiyazi ukuthi abanye bebegadla kakhulu kule video yengane edlise uma wayo poison, but nje season 2 is coming. Please, after our 200th episode, we make sure ukuthi nizosibona siza no season 2 la sesiyongena khona ngqo, sesiyoconfessa na khona umuntu sesimngenela khona ekhaya. But right now asiqhubeke nawe useason 1 wethu. Sinayeke usisi la ezivashele sizozwa imfihlo yakhe ukuthi yena uthini. Molo sisi unjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngikhona. Ithini yakhe imfihlo namhlanje? Imfihlo yami sisi yo. Ngikhula bengumuntu ekhaya ngathini. Ngeke ngisho ukuthi bese rich kodwa bese afford yabo. Because bengafundi kwama izinkole ezahulumeni yabo. Okay, ngafunda primary. Okay ngathini ekhuleni kwami bengilingane le efuna more. Yizo uma benginika imali engithengela izinto ukuthi ngifane nami nezinye izingane kodwa mina bengihleze ngifuna more kulento lenginayo. All right. Ngakhula primary ngafunda ngaqeda ngahamba ngaye high school. Iyakhula lento ukuthi mina ngifuna more. Okay ke sengise high school uma bengikherisa yabo mengikera ngisave eglisi mhlambe u50 rand u20 rand njalo a day ngisave leyo mali. Ngaphuma high elo ka matric, ngaphasa matric ngaya eLondozaneni euniversity. By then uma ngihamba ngiya euniversity ngase ngisave eglist u2000. Ngobe engeke imali yazi nawe ibuye ingane bengibe ngilingeke ngidle ngithenga esikoleni yabo ngizobakhombisa phela abangani bami uthi ayibo nami uma uyanginika imali yabo ngibhoza ngiyakhera nami. Okay fine ngahamba ngaye high school euniversity. Ngifike euniversity ngafunda ngahlangana no Guy. uGuy ubengisiza ukuthi khona isifundo sami engangilekha kusona because sasenza ikhozi efanayo. Ngisiza kuleso sifundo ngaphasa sazwana kamnandi noGuy exchange inamba. Bese exchange inamba phela ngihleze vele sikhuluma ngomsebenzi wesikole njalo. Hawe bengicheck how unjani right mhlawumbe bengayanga esikoleni namhlanje hawu lenjani usuku lakho ngiyaphila okay yathi namabhana akhe weekend yabo into kanjalo nje. Okay sazwana noGuy sagcina sisithandana. Ekuthandaneni kwethu mina after i-university ngafuna ukuba nenkampani yami. So ngale mali engangiyibekile sonke lesikhathi ngifunda e-high school ngavula i-catering. Athenga nje izinto ze-catering ngaqasha nabantu because kakhulukazi ngaqasha abantu basemndeni basekhaya. Because kakhulu ezekhaya cela amantombazane. Qasho sisibami because vele bayakwazi ukupheka abakude ebhodweni. Qasho sisibami ngenza i-catering yami. Ngayi-register i-catering yami, ngayi-advertise ko Facebook, TikTok yaziwa abantu sebengibhuka. Hamba ngahle ibhizinisi. Oh, ngathi ngisano 2 years ngivulile ibhizinisi yami.
uGuy lo ngahlangana naye e-university because besathandana nalapho. But decided ukuthi okay sesiside lesikhathi sithandana wangishada. Sashada, umshado wesiZulu, bajabule ekhaya, wayikhipha zonke iy'mfanelo umfana. Nje ngoba nothando lwethu lalu strong sithandana, enganginiki ma-doubt ukuthi nje yabo lo mase sishadile mhlawumbe uzoshintsha. Hayi, isithandana nje nobhuti, engikhipha nje good boyfriend. Yeah. Sashada, ngavula ibhizinisi yami. Okay, yonke into ihamba kahle. Ngiyabhukhwa, ziyangena imali. Ngoba ngaqala ngahlala ekhaya, ngisanda kushada yabo. Ngoba phela bengakayenzi imali ngaleyo ndlela, ngoba bengisanda kuyivula ibhizinisi. Sahlala ekhaya, ngilokhu ngibhukhwa, ngilokhu ngisave imali engibuye ngisebenzise. Ngasave imali to the point ukuthi ngakwazi ukuthenga indawo, ngakha, ngakho umuzi wami, sahlala nayo imini wami. Onzini lo wakhiwa wena. Emzini wami, yisi le ngwakhile. Because naye behlala kubo. Bengibuye ngiye phela kube njengomakoti yabo. Okay, yeah. Ngashiya ukuthi ngoba hawu sumshadile manje le ntombi yakhe ayisezi ngoba phela manje siwumakoti, hayi kumele ngibuye ngenze imfanelo phela zokuwumakoti. Ngifike kubo, okay fine, sakha indlu nje yethu enhle. Okay fine, besesinengane eyodwa. Because sino 3 years sithandana ngakhulela. A cute baby girl nje. Okay, sihlala nengane yethu. Hamba kahle ibhizinisi, imali yangena. Sa-advertise nosisi bami, catering yami, siyabhukhwa. Nje siyabathola no connection ukuthi mhlawumbe bekuzoba negig enkulu sihambe nathi siyopheka lapho. Okay fine. Yahamba kahle ibhizinisi for 3 years. Imali yangena right, ngisupport ekhaya, ngiyasupport kwami, ngibanike nasekhaya imali, nengane yami ngiyayondla kahle nje right. Hamba hayi kwabheda financially. Hayi ngeke. Ngiqale nginganaki yabo u2 months. Hayi elokho ngibuza sisami. Kodwa mntaso uyabona ukuthi manje ingeke. Ngasikhona lesesilekha khona yabo. Ngithi mina hayi ngiyabona kodwa manje ngithi ngisayiziba lento kodwa manje ngiyabona ukuthi ayingeke. Iyaqhubekela. Qhubeke kubhede to the point ukuthi ngangikwazi ukuhlala nisho u6 months singasebenzi. Asibukha ndawo, asibukha Ngcebeni, asibukha Mcimbi, asibukha like sihleli. Ngathatha isinyathelo sokuthi ingeke. Ngakhuluma nomntase wami ukuthi ayingeke mntasi. Asikwazi ukuqhubeka kanje. Yabo manje ku dry lokho kwangempela ku dry. Wathi umntase ngeke usibani wami wangitshela ngenyanga ithize kuthiwa ipowerful nje yabo awuhambi uyothole isikhuthazi nawe ukuthi isilethele imali ebhizinisini yabona nje sibuyele back to square one njengasekuqaleni yazi nawe i-catering yethu nje okuyiyona ebhukhwa kakhulu sithanda kunconywa ukudla kwethu ne-behavior yethu right kwaphela yazi nawe i-catering abantu be-catering baduma ukuthi bancishana bayehlini uma bephaka laphayana thina-ke besiphaka siyasmile nje how sisenjani ngikufakela how many spoon yabo ngahamba ngayo kule nyanga le fika kwinyanga ngalibeka udaba lami ukuthi hayi nginebhizinisi kanje ngidinga isikhuthazi ngoba manje ayikuyabheda like ku dry sesihlala ngisho inyanga singabhukwa hayi yanginika isikhuthazi inyanga iyangitshela imigomo nemibandela ukuthi isigubhu sami ngizosenza kanje oyinika ini isikhuthazi isigubhu okay ukuthi lesigubhu lesi ngizosibeka endaweni ethize ngiyasikhulumisa isigubhu ngoba phela sizokwenza lento efunwa yimina afuna wena okay yasikhulumisa isigubhu sami ngeke manje ngidinga imali isigubhu sami ngilandela ama customer yabo yabona nje isigubhu sami abantu bangithande njengasekuqaleni ngibhukhwe njalo yabo nje imali ibuye njengasekuqaleni kahle nje isigubhu sami ngidinga imali ngilethele imali isigubhu sami ngasithatha isigubhu okay ngasithatha isigubhu mind umyena makazi yabo akazi uyabona naye impela ukuthi hayi akusahambi kahle ku-wife yabo asilanda isigubhu ngiyayenza yonke into engiyitshelwe inyanga ngiyasikhulumisa isigubhu njalo asingisebenzeli mengisesengizisebenzela kwenzeki lutho kunalokho isigubhu singathini angiziphela lapha kusona kufaka imimoya yabo silala nami silale nomyeni wami kanjani ke silala nawe nomyeni wakho
Uzwa kanjani ukuthi silala nawe? Ngiyamuzwa phela ngizisilela embhedeni owodwa. Ngiyamuzwa ukuthi hayi uyaquma ukuthi hayi bo uyaheva. Kodwa manje akahevi nami. Kumele ngi-pretend-e ngathi angimuzwa yabo. Avuke ekuseni angixoxele ngi-pretend-e ngathi angazi ukhuluma ngani. Ngayizolo silala naye, ngakusasa silala nami. Kanjalo kanjalo sashintshanisa. Ngeke lento iyangidla like iyangidla. Ngabekezela ngaphindela enyangeni. Mengiphindela enyangeni hayi bo isigubhu asengisebenzele isigubhu nyanga. Kunalokho silala nami, silale nomyeni wami, silale nami, silale nomyeni wami. And mina manje sengikhathele. Ngikhathele like ngikhathele. Wena wazi kanjani ukuthi sona isigubhu esilala nawe nomyeni wakho? Uyangitshela phela ukuthi angane umsebenzi wesigubhu asiwenzi. So nje wasingawenza umsebenzi waso sizolala nami silale nomyeni wami. Phela ngisilandwe yimina. Yimina engisilethela ekhaya. Yimina engilethele emoya lengcolile phasi kwaleli ekhaya. Umyeni wakho akazi lutho ngalolu daba. Akazi umyeni wami. Okay. Uma ngixoxela nje njalo evuka ekuseni ukuthi hade heaven nomuntu ngiyaphika. Sivuye nje empedeni ikhombisa ukuthi nje ngempela umanzi umbhede ngiphike ngithi hayi kanjani manje baba sibanibani. So wena wasathatha ukuthi hayi ilesi sigubhu vele ngangisilandile esinale moya. Ngahlanganisa no2 ngathi ngeke ilesigubhu. Ngingasilandile lesigubhu kade ingenzeki lento la ekhaya. Okay. Hayi anginike ithemba ukuthi sizosebenza isigubhu sizosebenza isigubhu nami hayi ngibekezele lo 2 weeks ngibona ukuthi hayi no ayikho leyo nto. Ayikho lento le. Ngikhulume nomngani wami thizeni anginike isisombululo ukuthi yazini thatha lesigubhu uhambe usitshinga le kude nakwakho. Ngisithatha isigubhu ngihambe ngiyosilahla le kude. Wasilahla kephi? Ngasithatha isigubhu ngayosilahla le kontshongweni. Entshongweni? Yes, entshongweni. Entshongweni Ngasilahla isigubhu buhamba uyangathi Hillcrest. Ya ngisilapha gcola amahlathi vele. And vele lapha yana ababaningi abantu abakhili. Ngihamba ngayosilahla khona. Ekusilahleni isigubhu iyaqhubeka kodwa lento yangilala. Khona ilontuzaneni ku Facebook. Ama-video ngijalo ukubuka we-Black Life. Khona omunye umelaphi engambona lapha yana ichaza ngambona nje futhi nama-comment ukuthi hayi shuthi nje uyasebenza ngempela into yakho uyayenza uyayishaya. Cause inamba laphana ngizansi iyabhalwa ngithi. Ngayithatha inamba ye-Black Life banginika inamba yomelaphi bangihlanganisa naye ngahamba ngaya kumelaphi wangigeza. Kodwa ekuhambeni kwami ngiyogeza ngamshiya umyeni. Ngoba phela akakaza ngithi ngamshiya umyeni ngahamba ngayogezwa yonke into ya right angisalala isigubhu manje ebusuku. Mina sengilala kamnandi nje ebusuku kodwa manje umleni isamlala lento. And ngiyamothi yamhlukumeza. So the point ukuthi usezaci ukwehlene nje ukwehle emzimbeni. Yeah. Manje njengoba ngibhalele lana ngicela usimfonele umyeni ngimtshela indaba ukuze naye ezokwazi ukulapheka. Ngoba angikwazi ukuqhubeka kanje ngimbuka umyeni wami mina sengigezekile sengiright ngilala kamnandi ebusuku impilo yami isipeaceful kodwa yena uyahlukumezeka. Alright ngoba nakho wena ke siyabonga kakhulu ukuthi khona uhlelo la kwi-Black Life olwakwazi ukuthi lidlala indima enkulu kuwena njengoba ngithemba namanje ukuthi mhlambe sizokwazi la ukuthi imfihlo yethu mesikhipha kulolu hlelo lethu alamukele kahle futhi naye umkhwenyana akwazi ukusizakala ulomelaphi wakusiza futhi wamthola la kwi-Black Life TV. So asike simfonele simuzwe ukuthi yena uthini. Yebo sawubona bhuti njani? Saphela. Sikhona nathi. Ukhuluma noMamelo sisohleleni la kuthiwa kwishow to Black Life. Uhlelo lethu sithi sikhipha izimfihlo. Nginosisi la ngiyazi nawe ungashaqeki Nkosi yami umakoti wakho. Mama wakwakho, umama wekhaya bakithi. Yebo. Mama wekhaya kunodatshana afisa ukudlulisela lona. Mhlawumbe uzoyibuza ukuthi hayibo wangishiya endlini usezokubuza udatshana emafonini kwenze njani. Kodwa uthe uyasaba ukuthi akuqonde wasengicela ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngikufonele ukuze akuchazele kahle lolu daba. Hayi ungamnikeza wena. Yebo. Yebo baba sekhaya unjani? Ninjani sana? Ngiyaphila baby. Ngiyaphila nami. Yebo. Angani uyakhumbula ukuthi uhlezi uvuka njalo ekuseni ngitshela isikhonto ekulalayo kodwa manje awazi ukuthi yini leyo nto leyo.
kunjalo hlele ngikutshela. Yebo, imina umthelelo ukuthi kube khona into ekulalayo ngalanda isigubhu ngasiletha phakathi kwekhaya ngaletha imibe engcolile. Iyona le lokhu ilala nayo ebusuku. Uthini kimi? Ngithi baba yimi. Wena Yebo yimi. walanda isigubhu kuphi? Ngasilanda kwenye inyanga nje baba. Hayi awukwazi ungitshela njengoba nginjena. Uyofunani pho lapha kuMasibi? Sengikhalela ushwele nje baba sekhaya yokuningi. Hayi ngeke ngcono uze ekhaya siyikhulume le ndaba lena. Angikholwa ukuthi wena ungangenza kanjani. Ukuthi uyangithanda kodwa. Uyazi nawe ukuthi ngiphila ngawe. Uyakwazi nawe lokho. Hayi awukhombisi kodwa umwenza kanjani awukhombisi. Ukuthanda imali sithandwa sami. Hayi bengisacela ukuthi ubuye uze ekhaya siyikhulume sobabili njengomndeni ngoba lento yenzeke phakathi kwami nawe siwumndeni ngicela sihlale phansi siyikhulume. Awuheshe baba bakithi kahle ngolaka. Kahle Ubhoka ngolaka. Hawu. Asekho isikhathi sokudinwa manje. Into ekumele yenzeke manje kumele ngithole lo melaphi wendabuko owangigeza ukuthi lesigubhu lesi siyeke ukungihlupha ebusuku ngilale kamnandi ugezeke nawe ukuze impilo zethu izoqhubeka njengasekuqaleni. Kodwa uzikusawulunga kodwa umubuka wena kusazolunga uba kunje. Hawu sithandwa sami ndimi lo bakithi. Ngephutha elilodwa nje kodwa baba sekhaya. Sungaze udinwe kangaka. Sengicela uxolo nje. Angisakhaleli okuningi nokuthi ulaphe kube right. Hayi ngisacela ukuthi ubuye uze ekhaya siyikhulume le ndaba sibabili ke ngizwe kahle ngoba njengamanje angikuzwa. Ngicela ukuthi ubuze ekhaya siyikhulume. Hawu sithandwa kahle ngolaka bakithi. Hayi kahle ngolaka. Vumela usizo usizakale. Akunankinga wenze ekhaya. Angithi nguwe lona ohlezi uvuka ekuseni ukhala ukuthi lento iyakuhlukumeza and awusazi ukuthi wenze njani and ukhathele. Kunjani impela? Why pho manje ungafuni ukusizakala? Vuma ukusizakala. Akunankinga. Okwento engiyenzile sesizoyixoxa ususizakele. Hayi buye uze ekhaya siyikhulume kahle le ndaba sikwazi siyilungisa. Hayi ukuthi ngivuka ngola ukuthi ngiyazi ukuthi kanti inkulu kangaka nawe nesandla. Hayi ayikho inkinga baba. Muvuma nje ukuthi uzosizakala. Hayi ngiyavuma ngajabula kakhulu. Ngicela usubuze ekhaya siyikhulume sobabili lento njengayithandana. Okay ayikho inkinga baba sekhaya. Hayi kulungile. Manje ke ungampela willing ukusiza ubaba. I'm willing to the point of ukuthi uyangidla unembeza. Angisakwazi nje ukufihla ngikhathele kuhleze ngimqambela amanga njalo ekseni bevuka. So manje yana ufuna ukuthi asizakale. Eqhubeke nje. Kodwa mhlambe naye izothi itrust ukwehla kuwena ngoba phela ungamthemba njani sithi wena ubusebenzisa imithi ungihambele ngale noma ke kuthiwa vele bungasebenziseli yena ngqo. Ngoba phela bungazi ukuthi lento izobuya ishaye khona la eduzane. Hey nami bengazi ndiyabona indlela yakhuluma ngayo ngiyamuzwa ukuthi cha yena shem udiniwe. Ya umuntu odiniwe kodwa ngigain trust yakhe futhi. Kodwa futhi usefuna ukusizakala manje into ayifunayo akafuna okuningi. Ngoba manje ukhathele nawe uyazi ukhathele lento imudlanisha emzimbeni. Let's hope ukuthi nizokwazi ukuthi niphinde niqhubeke nisizakale nje ubushilo nawe ukuthi usiziwe omunye umelaphi la ndinayo ubaba let's hope uzokwazi ukuthi asizakale. Babukeli ba Black Life TV sibonge kakhulu kuyona ke uhlelo lethu sikhipha zona izimfihlo. See you next time.